You don't smoke like this in public. It is a disrespect of us and it is a disrespect of your fucking duty. Don't behave as a stupid person. When Zobi is security for what? Security to do what? We know the rules and regulations of this country. If you are applying laws, did he apply the law when he don't pay them? Finish. Yabona. Akukho ukuthi ngizokhuluma na akukho nje okunye. Akukho nje okunye. Sikhona baba. Okay. Ngizwe ukuthi bawufuna ukubona uRyan. Manje oqala. Yabo? Lo sisebenza la loya. Lo mama lo sisebenza sangwe. Usebenzela thina yabo. Unomthetho olandelayo. Njengoba la eSouth Africa noma lapho uyakhona ukhona umthetho. Yabo? Mawufika umuntu lapha uyacela ukuthi ufuna ukubona someone fanele eqale yena lo check ukuthi ukhona lo muntu noma ngeke. Noma lo muntu engekho. Fanele yo check ukuthi mhlawumbe bangathola umunye umuntu ongafika ethi okay laba You don't smoke like this in public. It is a disrespect of us and it is a disrespect of your fucking duty. Don't behave as a stupid person. Baba, lezi ngane zakithi lezi. Mina kade ngenza ama operations la emafemini. Ngisiza abantu bakithi abaqhashazwa yile lekula leli. Manje ke bangifikele lapha silwa sinjani. Ngithe mina ngiyamdemand ukumbona when Zobi security for what? Security to do what? We know the rules and regulations of this country. If you are applying laws, did he apply the law when he don't pay them? And then he paid the union peoples, those that are not under the union are not paid and they are being fired unlawfully. So ke ukwenzile konke lokho yena akeze la ezophendulela inkinga zakhe hayi lento enishoyo baba ngisanizodlala ngabantu bakithi amnyama nawe umnyama umdala manje uyaguga ufuna ukugela eqinisweni kugela eqiniseni ke baba ke amakula asaqhaphaza kakhulu mina ke I'm here to change that. Yes, no, that's good. That's good. Yeah, that's good. But let's do things in a respectful manner. Asazela ukuthi umsebenzi wenu ukugada igebengu baba ziyalehlula futhi manje kokusalayo ngicela mina iboss yala ekhaya finish. Yabona. Akukho ukuthi ngizokhuluma na akukho nje okunye. Akukho nje okunye. Ungabiza amaphoyisa noma ubize nginendaba. Ngoba nina ngenisenzela lutho nje ngenisenzela lutho nje. Nina nje gadanisa ngo lena uphume kithi. Yabo baba. Yabo ama statement awenza manje. Yabo. They're not true. They're not true. Maybe SAPS. The crooks are beating them. If I meet up with a crook, I deal with him. I deal with him because I come from the old school. I'm 61 years old. I come from the old school. Another thing, I'm very respectful. Yeah. Because you're all children. That's why I'm speaking to you all with respect because you're all children. Another thing, as you're explaining about them, that they were not paid, there's protocol that our government has put in place. Nina interfere kanjani? Nina ke njenge security company. Ngena kanjani? Ngena kanjani? Angeni baba lapha nje. Lithi iqiniso baba socela silahlekelwa inhlolo isidingo singekho. Sicela baba usiyeke ukuzela umfana lo ngoba uthe uyenza. Leli ikula lithe lizomfonela uboss waleza la. Wena baba uhlale esangweni ugade makuthiwa siyona. No, let me lokhu nje lokhu chaza baba kukho. Yini labe niduda lamandiya? Niyabaduda impela baba. No baba. You got it wrong. Eyini? Lokuba okamhlawumbe ngifanele nisho kanisiza ngokunalaba sengathoka mhlawumbe izwana nezingane ngendlela eningene ngaso. Cha sikele kahle nje. Sikele kahle nje. Asidlali la siqala ukuyenza lento futhi asigcinile ukuyenza lento solungisa la clean up the Phoenix amakwalakwala agcwele lapha abamandiya aqhaphaza abantu abamnyama so clean la angiqali angigcinile ukuyenza lento ngakho ke nje ke nina ngenzela umsebenzi wenu ukubheka okonakalayo. Ngeke mina ndinanele lisithi ngiyangena ngaphakathi ngoba abeningali. Yes. Ngoku nasengathoka ni blame sebeyiphosa ngoba ngathoka mhlambi. Cha wena ube right nje ube right nje namanje simkahle silindile. Uqinisile udadewethu la usivumele kahle ngoba asilwa sinjani. Ikhona imponga ongayilo hamba nabantu besifazane. Hayi la into imhlola. Zokhuluma. Yabo. Asifikanga la zokhuluma. Yabo.